Kwezebhola lombhoxo amabhokobhoko azobhekana neNew Zealand kwamanqamo endebe yomhlaba ngomgqibelo ozayo eFrance. Iqembu lesizwe liguqisela laseNgilandi ngo-16-15 sekuvalwe amehlo emdlalweni owandulela amanqamo izolo ebusuku. Nakuba-ke iqembu lakuleli beliphikwa isimo sezulu elingajwayele ukudlala ngaphansi kwaso njengoba belidliva eParis. Kodwa-ke izinguquko ezenziwe yithimba labaqeqeshi okufaka phakathi ukungena ka-Andre Holland kanye no-Oxenche kuguqule indlela amabhokobhoko abedlala ngayo akwazi ukuthola amaphuzu. Lo mdlalo awuqalanga kahle eqenjini lamabhokobhoko njengoba belandela ngemuva isikhathi eside, kanti nabalandeli bese beqala ukuthuka ukuthi ngabe ompetha bomhlaba bayaphuma yini kulo mqhudelwano. Izinguquko zabaqeqeshi zokufaka uHenry Pollard kanye no-Oxenche kanye no-Algis Neyman zenza amabhokobhoko abuyela emdlalweni. Anqoba nama-scrums akwazi ukuthola nama-penalty avalelwe phakathi umdlalo ovelele uHenry Pollard. Ungqongqoshe wezemidlalo uZizikodwa obekhona kulo mdlalo uqale ngokuzibandakanya nabalandeli. Emva kwalo mdlalo bekuyinjabulo yodwa nalapha ekhaya emva kokuthi iqembu lesizwe lizibekisele indawo kowamanqamu emva kokunqoba amangisi abenzima kakhulu kulo mdlalo. Buyeni nayo ke madoda. Ningenza into esephansi next week nenze into ezibhadlileyo sibuye nayo iphelele. Ndiyavuya, like I'm excited. Bendikhilo yathi sizawufika kule sifike kuyo. Siyabulela amabhokobhoko. Amabhokobhoko alulekwe ngokuthi anyuse izinga lokudlala manje njengoba ezobhekana nezitha ezindala zawo ama-All Blacks kowamanqamu ngomgqibelo ebusuku. Babukeli bethu baphawulile ngomdlalo wayizolo wamabhokobhoko neNgilandi. Ibisiqedi England. Sibonga itry esiyithole ekugcineni kanye neconvention. Engathi umqeqeshi kulomdlalo sizodlala owamanqamu enenze inguquko ngoba ubonile nayo ukuthi bekunzima kanjani izolo. Kodwa siyawabongela amabhokobhoko. Siphuma ngembobo enalithi izolo. Mina bese ngishilo ukuthi hayi vele siyadliwa la. Hayi ugcinena amabhokobhoko akhombisa ukuthi ayizinkunzi abuye emdlalweni. Cha hayi. Ngiyathemba la kweNew Zealand azozimisela. Ngiyabona makuthiwa khonto ejabulisayo eyajabulisa amabhokobhoko. Awaqhubeke njalo. Nginethemba kule ndebe ize ikhaya. Ithema ziyobheka lapho ku-8 minutes impela. Hayi inhliziyo impela de sesibambe ngezandla sideuka kithi. Saphuma ngempela kule World Cup saphuma ngempela. Hayi siyabonga abafana abasebenzile ke. KuFacebook uPhumla Nthabede uthi yeyi angikaze ngijabule kanje izolo bese ngilahle ithemba ngalo yamdlalo kodwa nakanjani siyabuya nayo le ndebe nakanjani #mayibuye. Usiyanda Ntombazini Cijele Xulu uthi kuzoba umdlalo onzima nomnandi kakhulu kodwa iSouth Africa kuzomela inyuse izinga ngoba iNew Zealand yenze ama-tries amaningi kakhulu emidlalweni yayo edlule ukuqhathanisa nathi. Umjakajaka uthi sibambe umoya kwazi kwaphela umdlalo otherwise congrats kubafana basijabulisile kakhulu. Bukeli Paula ngesihloko sesisosuku ezigudleni zokuxhumana nangokuthumela umbono wakho wevideo ngoWhatsApp ku-071 6702548. Bechaza inkundla yezokuxhumana emva kokunqoba kwamabhokobhoko nansi imfanekiso yabalandeli bamabhokobhoko emva kokunqoba kweqembu. Le mfanekiso siyicaphune ku-TikTok. Richards Bay FC iguqise iMorocco Swallows ngamagoli 2-1 emidlalweni womqhudelwano we-curling knockout obusenkundleni Kings welithini eMlazi. I-Rich Boys idlulele esigabeni sama-quarterfinals alo mqhudelwano nanka amazwibela alo mdlalo. This time, it's headed to the edge of the area through a thick of the bodies. It's been turned in.
He does have one for the season already. He and Mombasa scored in an away victory against Stellenbosch back in September. It's cleverly done. Plenty of space for Bongani Sam. Gets the ball in. Oh! Ho, ho, ho. What a goal from cutouts, but Richards Bay have it again. He holds off the challenge. He's been able to find my boy, slips it through. Opportunity! Brilliant finish! Yanele. Komunye umdlalo oqhubekayo womqhudelwano we-curling knockout cup ophakathi kwe-SuperSport United nePulukwane City. iPulukwane City ihamba phambili ngamagoli 2-0. Abezempilo bakhuthaza ukuba abantu bazame ngazo zonke izindlela ukuzivocavoca ukuze bahlale bengumqemane. Umdidiyeli wezindaba zethu uNozipho Xaba ehambisana nomthwebuli wezithombe uThabo Mokwena bavakashele uNkululeko Dlamini osiza abantu ngokuzivocavoca. uNkululeko Dlamini odume kakhulu ngelikanyawo lomshini nelika King of Squats uthi ukuzivocavoca bekulokhu kuyingxenye enkulu yempilo yakhe. Njengoba wathi ephothula iziqu zokuba nguthisha wabe eseba ngumdlali webhola. Kuza kwami la igoli ngize ngokuthi ngizodlala ibhola kuJomo Cosmos. Ngadlala ke kuleyo season yokuqala kwangahamba kahle izinto ngase ngiyadecide ukuthi no angiqaleke ilokhu njana igym ngoba ngiyayithanda ifitness angeke ngiyekise ukuthi manje angikhona ukuthola igame time la kuJomo Cosmos. Mumva nje unyawo lomshini uke wabhekana nenselele yezinkulumo ezingajabulisi ezinkundleni zokuxhumana ezibandakanya umzimba wakhe. Kodwa ke lokhu kumenze wangaconsa phansi kubantu besifazane. Angigqizi iqakala because ngiqali ngekho vele ifem. Ngiqale bengekho labo bantu. Labo bantu laba abakhuluma noma yini ngokwami ngibathatha positive ngithi ibona laba ngikhuphulayo ukuthi ngiyephezulu. Ngesikhathi bebhizi bekhuluma ngesikhathi ngikhuphuka mina ngiyaphezulu. uKing of Squats ulolonga abantu ezindaweni ezihlukene. Thina nje simvakashele eseGP's Town eGoli. Hayi ziyakhala la. Kodwa ke abantu abalolongayo bayakujabulela kakhulu lokhu. Umnandi njena umusic esudlalayo usenza ukuthi sibe motivated. Awukhathali kalula uma ngabe ujima kuno music. It gives you confidence. It actually boosts you up. Like the results, one is healthy, like you feel lighter. Yasanda ke squats ke ne-chest ke into zami ke lezo. uDlamini ululeka bonke abantu ukuthi bezivocavoce baphinde bedle ukudla okunempilo. Izindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 nginguNozipho Xaba ngibika ngiseGoli. Sefikile uDixie nomhlahlo wesimo sezulu. Kusihlwa ngesonto la kumzansi wethu channel 163 mbukeli bangibekelele ngwamukele zingamashumi kumfumfu nanku umhlahlo wesimo sezulu kusho wabo South African Weather Service zoqaphela ke mbukeli uthi limboze ngamafizulu endaweni esentshonalanga yezwe bese liba lihleke endaweni ezimaphakathi sama sofia lapha endaweni esempumalanga lezo sibhoze ngamafizulu sama njalo sofia endaweni esiphakeme lizoqhubeka limboze ngamafizulu ake sibheke mbukeli limi kanjani ngokuma kwazo ifundazwe izulu namhlanje kusihlwa kanjalo nakusasa Eastern Cape mbukeli bangisho uthi limboze ngamafizulu kakhulukazi endaweni esikhona lapha eMthatha amaze ukushisa kuyo lapha no23 bisaphuma ke inhlamvela ngamakhona lapha kuGrafi bukelo zokuqaphela ke kusasa ukuthi limi kanjani izulu kusifundazwe sakhona lapha eFree State makuthi uqala umlomo ukuthi iphumile inhlamvela endaweni eziningi kulesa sifundazwe kaloko amakhona eSasolburg amaze ukushisa kuyo lapha no8 no27 imboze ngamafizo bisaphuma inhlamvela ngamakhona eVelkoba amaze ukushisa ku11 sofa kuye lapha u31 zokuqaphela kusasa amakhona Western Cape angisho nje amakhona lapha kuFredendal sobe imboze ngamafa amaze ukushisa ku15 lapha u26 eCape Town kuye lapha u16 lapha u21 imboze ngamafu nakhona izulu kulezo zindawo sokuqaphela kusasa mbukelo makhona lapha Northern Cape angisho ugcwala umlomo mbukelo uthi makhona lapha Alexander Bay amaze ukushisa kuye lapha u13 no21 sokuqaphela makhona eSpringbok iphumile inhlamvela ngamaze ukushisa ku14 lapha u25 zokuqaphela kusasa makhona kwisifundazwe sakhona lapha North West makusho ugcwala umlomo uthi iphumile inhlamvela ngakuso sonke isifundazwe obheke nje makhona kuFreiburg amaze ukushisa kuye lapha u10 no34 yashisa izulu makunjalo nakoToska kuye lapha u14 no36 yashisa ngempela izulu mbukeli obheke makhona la eGauteng khona ke uDaba
ukushintsha ngani ngoba limboze ngamafizulu kuso sonke isifundazwe amazinga okushisa makhona laphana ko-Vereeniging akuye laphana u-11 no-28 Pretoria akuye laphana u-12 no-25 zobe uqaphela kusasa makusifundazwe sakhona laphana eLimpopo nakhona makusho uqala umlomo mbukela ukuthi limboze ngamafizulu endaweni eziningi kanti makhona kuNthabazimbi khona iphuma inhlamvelanga amazoshisa ku-22 sofa laphana kuye u-34 bilabila nakhona iphumile inhlamvelanga obheke nje kusasa makhona kwisifundazwe seMpumalanga nakhona limboze ngamafizulu kuso sonke isifundazwe amazinga okushisa makhona ko-Middelburg akuye laphana u-13 sofa ku-26 eMalahleni akuye laphana u-13 no-25 ngiyabheka nje mbukela ukuthi limi kanjani izulu kusasa makhona laphana kwaZulu Natal uqhuba limboze ngamafu izulu kuso sonke isifundazwe amazinga okushisa makuKokstad akuye laphana u-8 no-25 Harrismith akuye laphana u-17 naye laphana u-24 mina ngithi kini nonke emakhaya kwesitelo vusi Bukele siphetha ngodaba oluthi iciko elidume ngomswenko quality biyela lithi lisakhumelana umlotha nozakwabo kwezobuciko ukhuzana indlamlenze Mpungose. Uphiko lezindaba zethu lixoxisana nolawulani nelimthole esestudio eMatasa eqopha umsebenzi omusha. Leli igama elithi umgodi waliyekelani nakuba selele lolu daba kodwa akekho olulibele. Isigameko sashaqisa wonke umuntu emkhakheni wekaqedisa isizungu ikakhulu emculweni kaMaskandi. Lapha kwakubangwa igama elithi ilembe. Kodwa ke kuhle ngoba insizwa sezidla ngalukhezolunye. Umqondo wami indlela ofanishina ngayo awungivumeli ukuthi ngathiwa khona umuntu ophazamisekelwe impilo yakhe ngenxa yami. Ngayitshela nje kade kwenzeka ngayi ebusuku ukuthi ngiyabopha ngibophi akufani ividiyo sikubantu angeke izisuso ukuthi mina sengivula icala nani icala ke kwangeyona inhloso yami ukuvula amacala nani ngangizama ukathekha icala wathi waselivulwe uba umfowethu uqala so kwangekho emqondweni nami indaba zamacala nani ngangithi sizoba nendlela kuyilungisa le ngenza ngayo yabisilandela lensizwa iphila ntofontofo lokhu abathi ke ukudla isoft life kepha umuntu uyayibuza ngempela ukuthi itokoza kuphi ubujongo bangabe ungivumela ukuthi ngivuke ekuseni ngo-5 ngibuye ntambama sengihamba ngiqeqezelwa isipuni esikhaftini mfo ngisengishayisile indlela ngisebenza mina nje umsebenzi wami ukuswenka nje lokho ongazela khona nawe ukuswenka ubiyela simthole eMatasa eqopha umsebenzi omusha we-EP yesibili sizathu esenza ukuthi ngithathe isikhathi yanga ukuthi ngiphe umsebenzi wami angibukelanga igama lami ukuthi sengidumile sengingakwazi ukucula bengivele ngikwazi kodwa ngangafuni ukuthi mangabe ngikhipha umsebenzi wami ngiwukhiphe phansi kwamatende ngangifuna ukuya estudio lesi sikhiphe ezinye inkunzi angazi ngathatha into ngithanda into yami ithatheke kancane kanti imali yami yabona indlela engiswenka ngakhona mina nje uphethe remote emabhinqeni wami ngifuna le ayale mangifuna le ali okwamanje nje amandla asenga kumina ngiyalawula nje emabhinqeni ngulawula noAbiyela hayi silawule lawulani ewe sishayile madoda othi umuntu akaqoqozisa isikhaphini sakhe akwehlele ngendlela Ubuntu mabandini nabesilo siyabuya kusasa nezindaba zethu khona lapho kumzansi wethu channel 163 salute